Fusek! Fusek ka lang! Suka lang! Su! Fusek! Masa dyan ba? Masa dyan doon? Funa? Fusek! Baby, tata loco, tata love me tanda, yeah. Baby, tata loco, tata love me tanda, yeah. Doesn't it feel when you're leaning? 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 Complicated, it's not the same old. Loving our days is like a show, I've got no feelings on. Same one trust and everything that makes our love strong. It's driven by me, if you ain't posting, you know mine don't. I'm alone, surviving like a soldier in the war. This thing got me so messed up now, my mind's starting to blow. Life is short, I'd rather tell you now, no moon and call. Your turn that to Bazani. Sama-sama? Ya, Beb. Boleh. Spam. Kasi serius din. Sabiha, siyasebenza mani. Okay. Yabona-ke la? Kasi inhlamvu siyalifaka. Siyaqubula. Le siyambulala umuntu. Waqala wayiphakamisa wathi washaya, wayidonsa nje. Iyashaya, phusha inhlamvu iza la. Iyashaya. So, mawudubula kumele ube nepower, ungabambi like intekenteke. Ungathi ubamba into yomjini. Bawubamba ngathi ubamba itshe qobolwane. Yabona le qobolwane. Okay. Ubuke ube straight. Manje sure sena sami. Ungathambisi, akumthambisi nje isibhamu sine sound ke. So izoba le manje bengayilandi lonto le. Into encane. Ube soyakhompa nje kanje. Ushaya. Ka. Yayizwa? Okay. Yabo? Yakubula, yashaya. Okay. Yabo lamathini 1 2 3 4. Ufuna ungishayele elilodwa, ngishayele elinye, ngishayele elinye. Yebo. Okay. Uyazithemba. Okay. Okay. Hlohleke. Hayi. Ubamba kanjani sibamba uqonda ingane? Ngabe bangaka. Kanje sithando sami kanje. Yabo? Kanje. Lesandla sibambe la. But Hayi ungaqina nasenyaweni kanje. okay. Ungabambe ngathi ukhona ingane kanje. Umkhono wekati lo. Kanje. Yabo? Ngisho ngabhalisa elilodwa uzobona kahle lapha. Bhalisa elilodwa ube suqede uyashutha. Yabo? Owenza lo ushaya lela thindi. Like this. Wenza shot ubhekile bhalisa elilodwa. Lord. Shaya. Ayi. Sam, theqina. Ungiphoqa. Ishilo nje uzoba khona umsindo omncane. Sibambisi. So, ubhekise lapha. Bheka. Yabo? Number 1. Uzwile. Bheka. Yabo? Yaso. Uyibonile? Sami, sibambe kahle. Sikhokhe kuqala. Sikhokhe. Yeah. Shaya.
Awuzwa shaya futhi so kodwa uyageja phinda futhi phinda kodwa usuzwashaya kahle ke yabo uswazi ukushaya u2 uzwashaya manje uphinde ushaye isikhokhe bese uyashaya uwayidala uzwe ke that's all uzwe ke Sabi. Yabona baby. Uzoba umama usigebengu nje manje baba usigebengu. Yebo? Ilula lento yazi. Lula. Yebo? Phinde futhi. Uzwa. Nazo. Yona. Ungaqedi phela inhlavu, ungaqedi inhlavu. Yona. Baba, namhlanje ushumayelanga ngendlela ephilayo. Hawu baba. Kwenzakalani? Kubuke ukhathazekile. Kubuke uthwele umthwalo futhi uyakwisinda baba. Ngiyaxolisa baba ukuthi nje ngikhathazekile ngawe. Nginamamuthi. Ukuthi kuhlangahlangene nje ekhanda lami, kodwa kona ngiyathembisa. Uzoba right. Baba, uyazi ukuthi asizwa nengane. Baba ungakhuluma nathi phakathi kwayomuhle. Yey. Kanti le khafla ngizokusho ngaka ukuthi ngi-right. Ngikhuluma siphi isingisi? Ngi-right mina. Ngezwakala ke manje. Cha baba. Nyaba bokunuka. Angithi ngithi ngi-right ngiyangizwa nje. Ngi-right. My daily basic is to worship you, Lord. You the living King. You my existence. I've been praying for your love. Now I need Aw, makhelwane. Yebo Ntombi, makhi njani? Niyaphila kunjani? Siyaphila nathi makhelwane, siyaphila ntombazane. Sibonga ukuthi nani niyaphila lapha nesuka la. Phela siyabonga. Siyabonga bona amanzi akhona sesifile phela isomiso. Anibhuqi makhelwane Ntombi, anibhuqi Ntombi nihlekisa ngathi ngoba thina nakho thina singenamanzi ntombazane. Mana ke Ntombi, mana angathi khona lapha okusalayo ekumele ngikuphuthumise. Man impiloni kahle leni niphila wena nendoda yakho awudlebe. Angisakuzwa ke. Mana phela wemendi Ntombi, mana ngocebisa. Ukuthi impilo ungayizeli ngobuso. Mende impilo izonibhakaza manizela ngobuso. Izonibhakaza ntombazane uyothantshela ngiyothi ngakutshela. Usho kahleke mothi imfishane. Ngoba kumele sibambe manje isikhathi sisakhona. Ingazi inqamuke. Ima ke Ntombi, ima Ntombi. Cha kodwa abamanzi nami ngizothama nje indaba lekhaya. Mana asocedi ntombazane. Me amanzi awe webantu lapho sengizohamba nkosami ngenamanzi ngumfazi kodwa okwami wekukulwa ma cha ngaba nenkinga kodwa Machita ami khamba kanjani? Oh, jama kaSijathu. Kambani poza yami? Nazo. Uphuma wapi poza yami? Bafethu ngikhona ukuyivalela nje. Asakwazi nje yami. Hey, siphume inqina likaMabuyazi sithungatha lempilo engcono wena ubhizi uyivalele. Ubuke yabusa le ndoda le. Hayi machita anginjalo ukuzama nje bafethu impilo engcono bafethu. Hey, shuthi inkulu nje ngale kweroom lakho bafu. Awubuke nje usesuleke nasemsweni ukhomisa konke izinto zingihambela kahle. Buka nemoto mfethu. Anibhuqe bafethu. Hey, ngeke nginibone machita. Sizonibona bafethu. Correct. Danki inkabi yami. Correct. Yazi mngoni. Futhi
mfowethu angijabulile neze. Kunento engangiphethe neze kahle mfowethu. Senjani Zwide? Khuluma nami mfowethu, yini? Ushwa yini? Yabona Mnguni mfowethu siqalele le bandla. Sinawe mfowethu. Uliphethe ngendlela emangalisayo. Sesuse ekuqaleni. Uliphethe sengathi ungumfundisi. Kwazi ukufika isikhathi la osoba khona umfundisi okwangempela. Ave oliphatha ukuthi wangijabula wonke umuntu esontweni. Kunjani? Kodwa hayi. Into ngenzela wona ngesonto mfowethu bengathi udlala ucapayana into eyingane isingizi inqumile lemvuleni. Inkonzo onilena mfowethu. Kwenzekeni mfowethu? Yini ekudla ngaphakathi enze ukuthi ugcine usuze yakuveza oveza obalo inkonzo le waluphethe ngesonto. Mfoka Zwide. Akho nkinga. Nakeni ngane yakwethu. Akusona futhi isikhathi. Sokuthi singakhuluma ngakho. Mhlambe ngelinanga sokukhuluma. Ngibona mina ngumngane wakho mfowethu. Kuseqaleni ngifike iqinisweni. Ngakho umuntu azwide ngiqonde ukukutshela ndoda ukuthi kulomhlaba sikhula ngamaphutha mase siyafunda futhi kuona. Ya, yakuzwa mfethu njengoba ngisho ngithi vele mina mfo. Into engiyizele la into eyodwa. Isento ebalekile la mfuthu mina engizoqinisekisa ukuthi ngase mhlambe kumi kanjani ngasemalini yesonto ngoba asenaso isikhathi. Sengisho lesonto ezayo leli kumele ukuthi ngimethale lesonto abazalwane bonke bangasitholi singayithola sesisenkingeni kubona. Hayi Zwide. Ungababa. Hayi mali yesonto ngalapha iphephile nje futhi. Isenjengoba injalo bengafika nombilini bazoyilanda ngiyakuthembisa Zwide. Ngithembisa baba. Ngempela. Ngoba uyathi imali yesonto iphephile. Kulungile bafa angicela indlela mntama. Hayi sobonana. Akathwa yayayi. Wafela izono zethu wabethelwe siphambanweni malidunyisa igama lakho wena indoda ematheni. Mamani nikombela ngena sonke isitori xa wena. Loko ndakona kukuvuna. Njani kuvu laba kuyini? Yeah. Bazu right? Yeah. Hey, angazi ukuthi ngizoyenza njani lento. Into le yenza ngokusheshsha. Angazi ngempela mengathi umyeni wami uyathola ngalento ukuthi ngenze njani. Hey, ngingafa nokufa. Nakubona impilo yawe leyoba ushilwalile. Nigene ngotshela yini? Kodwa ngikakuthemba ngithi Khululeka mama. yeah, imali ngichazele. Yabo lento le indlela yenzeka ngayo yenza ngokusheshsha kakhulu. Nama ngazi ukuthi kwenzakalani. Mamani. Sholiwalile mamani. Nokombela unika sama direction ngamana mnisari. Nokombela. Imali ngichazele. Angijabulisa isithando sami namhlanje. Angazi ngempela ngigcineni ngijabula kanje empilweni yami. Hayi phela sina sami umsebenzi wami usingijabulisa. Hayi ke sengizobuya nje soon. Ngisawazi ukulinda uphinde ubuye uzongiphinda. Hey, athi ngihambele. Hey, Thethula. Shut up. Thethula. Thula. Lalela ke la nomproy. Uzokunikeza yonke into nayo. Yonke uzokunikeza ifoni. Uyangena ku account yakho. Futhi letha la. Ithini pin? Ithini pin? It's a coco. Nandito. Kuma nalelo washo lifakile. Oh my God. Ngiyamacela umsisi. Crimson love, my need for you
deeper than the valley that steams in the light of the morning. When the world is still asleep, crimson love. My need for you, it's so steep, it is deeper than the valley that steams in the light of the morning. That's fine. Kosiza ukuthi ukhulume nami. Sishadile. Sineminyaka eminingi sindawonye. Nkosikazi, awukahle please. Awukahle ngicefezela please. Phakathi kwayo. Hlisa umoya. Xoxa nami ngona. Hlisa umoya ngona. Xoxa nami. Nkosikazi. Ukuthi kuningi kusekhanda lami kuhlangahlangene. Nokwesonto nakho la. Kodwa ngiyathembisa. Asengiya right. Uzokutshela ukuthi kuqala lapha kugcina lapha. Ngiyathembisa mama. Ngizoba right. Ziningi inkinga edlule kuzona. Ziningi izimpi esizilwile. Ayikho inkinga engadluli phakathi kwayo. Mama. Ngizoba right. Ngiyakuthembisa futhi. Uthi masekudlule konke. Ngizokutshela ukuthi kuqalaphi. Kwagcinaphi. Ngiyathembisa. Ngazi ngcono nje nakhe phakathi kwayo. Kodwa nkosikazi, ngisanga kutshela ukuthi kuyisuse kanjani ukuba nawe empilweni. Wena ngakulethela baphezulu. Phakathi kwayo. Nkosikazi. Ekuku, yazi ngithukile ngibona ikholi yakho. Ngathuka. Kwenze njani nkosazana? Bajama usho, uyenza kanjani lento yenza kumina? Yazi mathiwa ngiyazi ukhuluma ngani nkosazana ngabe ngiyakuphendula. Hey Fanyana. Khanela la lapho ukuthi ayiwena la. Hey fuse wena. Ekuku inathi ngidakela nalomuntu wakho. Mada ulile. Uzokwenzani? Kakhona. Bazo, amiyake. Hey kufanele untolobele. Ngani naye Bazo? Shothi bekweplan yakho sonke lesisikhathi. Ubuplanile vele ukuthi uzokwenza lento eyenzile kumina. Uzenza ulava idazi. Bekweplan yakho sonke lesikhathi. Ungibambe imali yami. Wamuhle fish uphumeni nethinini. Yazi plan yakho yonke le. Yazi wena ufika lapha endlini. Yakhumbula. Wena uthi umuntu uthi eze kumina. Mhlawumbe uyena lokhulu. Efanyana ndakuba show. Uthi ukukhuluma ukuzele nje yakho. Ubizokhopha sinizana amazinyo. Ndamuka mfana. Mama nithi kanimuphe. Yeye ungazongidakelwa wena. Ungazongidakelwa. Engikwazi ukumela. Ungisiza ukuthi ngihambe ngoba nobabili niyangidakelwa. Esethi niyangidakelwa nina nalomuntu wakho. Ngizomenzela iplan. Utheki nina. Ngizomenzela iplan. Miyeke. Mama, hayi man. Ayishona, hayi mama Bazongithe miyeke, ngizomenzela iplan. Nalapho kumfikisa igazi mamani nofana lo. Hey akantele mfana lo. Yo. Atatandaya. Ongisa mana. Ali mfana le atandaya. Amamani anifam nikutsike. No famba ja ndamana mfana lo. Mama nikutsike nifana. Ndamana mfana lo. Yeah, babe. Wamuzi indawo. Hawo, usungibize kamnandi kangaka? Okay. Angithi uyazi ukuthi yini inhloso kwenza lo gebengu esibenzayo? Yeah, ngiyakhumbula. Yini? Ukuthi wakhekini nami ngakhe ekhaya. Okay, kuzomela ke senze kanjalo singaxhamazeli. Singabe futhi kudedengu. What you mean mothi singabe Singabe kudedengu imoto lesihamba ngayo ngesishintsho soqhubeka sihamba ngosigadlela. Sithenga imoto nendle esilake nokubothi ayilungele ukuthi ngahlala thina. Somle siqhubeke ngayo futhi. Hawu babe kanti imali engaka? Angimele abantu babone umqondo wethu. Emakhaya kwazisi ngale lento esiyenzayo. Khohlwa imali sithembe sami. Angimele abantu babone
ukuthi kuqhubeka lana kuthina. Angeke abantu ngisho emakhaya ba-understand ukuthi thina ngonyaka owodwa okanye ngey'nyangana nje ezimbalwa sesikwazi ukwakha umuzi siqede sesithenga iy'moto sithenga imizi ngekulunga. Yeah. I think uqinisile yazi and lapha kulamakhaya siphuma kona bayakhuluma. Ngiyazi-ke nawe. Ngibalekela yonke lento leyo. Nawa ngiyakuzwa sendo sami. Lokho nje kuphela. Iyona-ke into le mesiyibambe kanjalo uzobona konke okufunayo usazokuthola makufika isikhathi. Kulungile ngiyezwa sendo sami. Awusweke sazothenga umuzi ngiphinde emva kwalapho sithenge nezinye iy'moto esikwazi ukuhamba ngazo. Ngathi nesike ezingeni eliphezulu ngalo. Angiyezwa sendo sami. Khululeka ngithembe wena-ke. Mnguni ngiyezwelana mfethu nawe kodwa manje nginombuzo owodwa mfethu. Ngabe labantu basolayo babekulandela noma usola yona le ntombazana oxoxela ngayo? Yabona Mjobo mfethu, le ntombazana yasilutho. Kunokwenzeka ukuthi abantu ababengilandela noma yigebengu ezikhona nje emphakathini ziningi phela nazigebengu. Kodwa nani Mnguni mfethu anikhule bafethu. Isemhlabeni lo mhlaba siphila kuona yabo nje ungathembi ngisho noyedwa umuntu wesifazane even ngisho umuntu olala naye baba. Mjobo iyaphi inkomo yakho ngempela? Hayi ungangizwa kaphela Mnguni nami bese ngiyemela nje mfethu ngithi angihlabe nje lijikayo baba. Ukuthi yazi uthini Mjobo? Fungo baba noma le ntombazane le ayazi lutho. Yayisulu njengami. Yabona ngendlela abayibamba ngayo ngempama. Bayishaya ngempama yaphinda phambi kwami. Ngabona ukuthi le ntombazane le ayazi lutho. Hayi kulungile Mnguni nami ngaze ngizwe ezinye indaba mfethu. Angenze lo msebenzi engibizwele wona mfethu. Yenze njalo mfethu. Imali yami. Check ifoni yami. Ngenze kuseni. Ngempela mfethu. Bamba la Mnguni. Ifoni ayikho mfethu angishiye kumama. Kodwa makuyiqiniso sengithemba wena. Ngiyakwazi ngamafoni. Aya ngihambe Mnguni ungakhohlwa ngamazwi ami umhlaba noma ngathemba ngisho Washo-ke hey. Yazi wena. Ngithanda ukukhuluma. Uneyivalo too much lo. Ayikho lento ayishoyo. Ngiyakuzwa mina lapha emqheleni. Tata yamgela. Yazi wena manje suka. Ukahle kodwa mama. Ukahle ngemama lami wena. Ngenaphi emameni lami? Hayibo. Kahle uhlanganaphi nawe uthi right? Hayibo. Sesimeni. Enza usasidingi nje la kwakho. Hawu kahle bo. Ngiright kanti inkinga yakho. Akho umuntu enakibheki lami bo. Asibonge. Kodwa wemnganami phela nibosho phela masenithathele yazi siyanibona la enkundleni zokuxhumana ukuthi cha hayi izinto zihamba kahle impela ngoba hayi sibona endaweni eneziphumayo siyabona ukuthi hayi impilo nje iza ngamaso. Welele. Kanti bafethu nginabalandeli yini? Yini ngasho sengabalandeli bami abangilandela yonke indawo. Hayi kahle nina. Yakhompile emnandi la ukuzama nje. Hayibo, hayi. Bra, uzamahlelani. Hey na ngomunye umbuzo. Yini nje ningathi ngizathi imic ngivele ngipongolozeke. Uyibo. Ukuyala kuba busibeko nje mfethu akushove kugoba iqolo. Ushaya umsebenzi, thola imali. Cha sicela le yakho wena ngendlela ozama ngayo. Hayi kanti bukani ngimtshene. Ungayifisi impilo kamakhelwane wakho. Ngoba wazi iphelelaphi. Ungayifisi impilo yomunye umuzi. Hayi kodwa empeleni mnganami masesikhuluma iqiniso cha hayi impilo iphila mfethu hayi. It's all. Hayi ngona indaweni izihamba hayi. Kahle ke indawo, kahle nje. Hawu, singayibukela ibhola senze enye into sikhohle impilo bafethu ezimnandi nempilo ezibhedayo. Bazo. Mama. Shiyele le nkwashu bese ama-direction nawo. Ngiyacabanga ukuthi khona yonke into lapho. Cha mama ngithi ke ngifamba nitamana. Bazo, ngazi ngempela ukuthi ngenze njani mangatho mina ngiyathola ngani angiphathe emsebenzini. Khululeka mama nitamana. Kusho ukuthi ngabe kuphelile ngekhadi yami. Mama ngithi ke ngifamba. Bazo. Ngiyakuthemba njalo. Khululeka mama. Ngicasulayo ukuthi usuka mina. Singizama unangizwa. Kufundisa. Kanti futhi ibandla lomphakathi bathembele kuFuna.
Oh. Manje mawumfundisi usonta kusho ukuthi iphutha libeke kumina ngoba ngumhedeli. Angiqondi kusho njalo. Cela ungangizwa kabi. Okungeke ungangibizi ngesithando sakho. Wena ngakuvulela amathanga, ngakudekela itafula. Wena walanda inkabi zakho. Manje usunamahloni. Unanesibindi esinengile eceleni. Uzobeka iphutha kumina. Ngizwa kodwa lenkomo usishisa phakathi. Wemnguni. Wow! Lalela. Uqala abantu abehlaba enyuka lapha emizini wakho angibazi. Futhi angihlangene nabo. Ngizwa ngithini? Angiyona ifake yomfundisi mina. Original mfundisi. Ngizwa ngithini kwani? Mawumfundisi ke wena ulomfundisi omshoyo othandazayo. Wahlulwa yini ukusinqanda leso simo? Ngiphendule phela. Oh. Ezalela ke inkawu umnikazi wayo. Phuma. Ngithe. Phuma. Umfundisi not fake yomfundisi, original umfundisi. Ngizwa ngithini kwani? Nomfundisi omshoyo. Wahlulwa yini ukusinqanda lesa simo? All I ever needed is your grace. All I ever needed is your love. All I ever needed is you. I lift my hand and all I ever needed is your mercy. All I ever needed. Mnguni. Kanti awulele ngane ebusuku kangaka? Usungibamba umlente kanje kodwa. Kade ngochitha amanzi lapha. Sengithi ake ngibuke nje. Ubuhle besibhakabhaka. Uyabona kodwa buhle kanjani? Cha baba. Kumile windini. Yini lekhathaza kangaka? Izosicabanisa lento yakho Mnguni. Kanti lutho ke manje umane wami. Akunalutho nje. Ngiyasola indle yakho inomantindana. Ngiva ngaphela ukuthonga nje. Engathi izongihlula ngempela lempilo ongiphilisa yona njengamanje. Awu nje umane kamgaga kodwa uyabona ukuthi uqala ukuguga kodwa sitha sami. Usiva ukhathazi nje nawe ubala nje nangento engekho. Hayi mamazi ngeke. Asambe sompedele bese kuqalile. Yazi nina niyongikhumbula inkosi impela bheka nothi nasho. Kambe sikhumbulani ngawe? Yabona bomakhelwane ngimncane impela kodwa ngokwempilo ngihambile ngibonile ngifundile. Ufundani? Hlala lo ufunda kwakho sini? Yazi bomakhelwane sonke njengoba nisibona silapha nje emhlabeni siyafisa ukuphila kahle, siyafisa ukuphila impilo engcono. Kodwa lokho akusiniki igunya nofuqufuqu ukuthi zonke izinto esinazo kube ukuthi siyithola ngobugebengu noma ngokweba. Yazi kumele noma ukhomba imoto yakho uyikhombe ngokuyithemba. Uyabona nangogqozi ngoba ukhomba into yamandla, into eyenze ngeyikhwepha zakhe ngijabona bheka. Uyabona nje Suqedile sisi. Ngiqedile impela makhelwane, ngiqedile impela. Kodwa lokugcina engizonishiya nalo ileli-ke. Anoyibheka impilo. Isondo liyajika bheka. Izonibhakaza. Ngiyanibonisa nje. Awusiphumela washo. Hayi ngihambele.
Lungile, ngixoshela ngempela kodwa khona nizowakhumbula amazwana. Hamba. Lothi ngasho, ngempela nilibambe. Akunankinga bomakhelwane. Ngempela. Mngoni mfowethu. Imphula umoya kakhulu. Futhi imali yesonto ayisekho yonke pho mfowethu. Yakazwidi. Ngaba nje kanjalo uzimile inkosi. Manje ngihlangenywa nomkhosi. Sambe sibheka sibone ukuthi akukho isizathu. Mfowethu mina ngikholwa lento mfowethu. Imali esisebenzele isikhathi eside kangaka mihla namalanga eshiswa ilanga. Sizama ukuthi sikwazi ukwakha indlu yebandla mfowethu ayikho. Angilali. Ngihlangenyuka la endlini. Ngiyasola futhi unkosikazi sekukhona sekusola. Buka. Ngoni. Mfowethu kunzima uku-understand lento mfowethu. Akwazi ukuthi ngakwazi uku-understand into enje kalula kanjalo nje mfowethu mina. Ngi-understand mfowethu lento. Ngiyazwidi. Inzima kakhulu kumina le madoda. Ngithule ngicabange nje into ukuthi mangase ngithuke unkosikazi uyayiswa. Umshado wami unyaka. Kodwa uphele kanjalo nje. Cabanga. Daba. Mfowethu ukholweni. Qina. Ubambelele umisibindi mfowethu. uNkulunkulu bathala hlani mfowethu. Mami. Bheka. Siyaphila baba. Okay. Hey. Ngibona udala game play ekade idlala isona. Yabona masikhuluma ngebhola ke manje. Siyaxoxa. Mfowethu. Ayi idlale kahle kakhulu. Kahle kakhulu mfowethu. Akujwayele. Hayi idlali. Bazu. Mama. Nalabo ngokugela mama nimane mlisa la tekela imali ya wena. Yena mfana le Jani. Yena mfana le tekela imali yona nisibizana saye. Awuphindele emuva Bazu uzofuna ukuthi uba ungithathele imali yami. Ujama ngiyazi akwazi ukwenza leyo nto. Oh my God. No gratitude. Now Jam mama nikugenile siku lediya. Nika abiwe mfana lo. Baningi mama bamlabako. Ayiwena wedwa mamani baningi abantu bamlabako. Ndaba Bazu ukuthi baningi abantu. Bazu ngiqashile. Angikhokhela imali yakho ukuthi ungenzele lo msebenzi. Nakelini mama. Manje akwazi ukungitshela ngabantu abaningi. Lo mama siku lediya nikugenile niko abiwe mfana lo. Ngifuna imali yami Bazu. Ngifuna imali yami. Uyazi ukuthi abantu bangiscam imali engakanani? Nalabo kumfinisa gazi mina mama. Angifuni umfinyisa igazi. Ngifuna imali yami. Ngifuna lo uyazi kodwa uyazi amadlebeni. Ukuzwela lokho? Mamani. Uzongitholela imali yami noma ukuthi ngeke uzokwazi ungitholela imali yami. Ngizocela ukuthi ungiphumele ungihambele. Noma ungitshale ngiqashe omunye umuntu. Khuleka mama nitamana ibaningi nje. Ngicela ungihambele uyongifunela imali yami. Uma ungakwazi ukungitholela ngicela ungiphumele ungihambele. Ngicela ungihambele njengamanje. Nongisa mama. No famba. Famba. Ngicela ungihambele. Ngicela ungihambele. Ubuye la usizobuya nemali yami. Mama ndakurigalela mama. Nethi kunefamba. Mama. Hayi ma. Onsithathe amaglasi lapha Amanda. Hayi ma phela. Ngingathenga ukuthi ubaba umithise ilento imidlalo. Hayibo, we Amanda, phuma endabeni zabantu abadala. Mningi imisebenzi ongayenza la. Awu ma bengidlala. Ngelinye ilanga ubodlala nabangani bakho. Osithatha amanzi wambise lapha. Awuvuhlupha. Hayi singafamoni uyakhula.
futhi udinga usizo lokuqala Mina usizo lokuqala usho lo. Uma ngani usizo usho lo. akathi ngicotheleni lami Uyazikhalisa la, yakala la kazi sikusebenza kanzima sinomyena ungiphuzisa ngenkani ngishayise lonke. Yazi wena ufuna ungibulala wena. Kade ngabe ufuna ungibulala wena. Ungishayela nabantu bakho. Kodwa lento eyajama benomeni ukuthi ngathi khona ukungasambi ngalo. Yabo, akwazi ukuthi ngenyanga nje esezisithupha sebenayo yonke into. Kanjani? Baba, i-risk kodwa laba yenza. Cause ekugcineni imali zabantu lezi abazisebenzela kanzima futhi. Uyazi ungasho umphinde bafu. Uyazi ukuthi ubona impilo abayiphila ukuthi isishintshile manje isezingeni eliphezulu. Uzomele simbonise cause ekugcineni umjitha wethu. Iphuzu lelo bafu. Kuzomela siyombona manje inkinga sofika itshe lomelela inhlama lapha kanjani. Ya khona, ya. Iphuzu lelo bafu. Esho mpela. Imali. Kwenzakalani kanti? Imali. Buyela ngala. Anginayo imali. Anginayo mfethu kanti kwenzakalani? Faka i-app. Anginayo imali. Futhi kwenzakalani? Imali. Faka i-app wena. Faka la. Mendi kanti kwenzakalani lana? Ngizokuthubula wena. Faka la. Funa cash send ngokusheshsha la. Nayi bot. Dubula. Mendi kwenzakalani? Ngibuka nje. Sizwana? Kuthiwa ngibuka nje. Kodwa bafundisa ukwenzani? Bakwenza umjovo yabuka kanje. Kodwa bafundisa ukwenzani la? Ngoba ngazi lutho bafundisa ukwenzani? Ngizongibamba inkundla mfundisa ngasiqaleni. Wathule wena. Lalela ndoda. Ngitshela iqiniso. Ngizokhuluma iqiniso wena. Mfowethu ayimini. Kuthiwa ngibuka nje wena. Ngizoqonda enye iqiniso. Mfundisi wami, ngicela uzokujabulela ukukhumbula phambi kwamehlo akho. Tshela into eyodwa abantu engibafuna ukuthi abantu kanjani.
uzokunika abantu abalonke. Nabantu abafani nokufana nabantu abanenkosi. Akubone khona. Hawu, usho ukuthini manje mfundisi? Labantu baba ngoqopheni bephethe izibhamu. Okusho ukuthi bebefuna ukwenza yona le yanto. Wona lokuthi mjovo ibonge labantu. Ngishilo ukuthi sifuna abantu ababodwa. Nami manje ukwenza ngiyazi konke into ngibophelele. Ngitshelile siqalile. Fowethu, niugenini. Ayimini madala, ayimini. Nimi laba yena mfana le. Atekile imali yamamani. Ndola ba yena mfana le. Thina. Angabe sibheka abantu ababodwa nalabantu? Mfundisi, Jintelo labantu abashayile, abantu ababodwa abashayelayo. Bashaye ngitshela lodwa futhi abantu ababodwa. Yo madoda umbekisana madoda. Ngiyabaqaqa mfundisi. Baqaqa. Futhi wazi ukuthi njovela abantu ngibafuna bephila. Imali yesonto ngiyifuna. Ngizomthini? Ngiyezwa mfundisi wami. Kodwa ngisicela isonto mfundisi before ngibaqaqe labantu. Bhekisisa yewona bhekisisa kahle mfundisi ngiyacela. Njengoba mfundisi bakuyijama. Ngitshela abantu ababodwa. Mfana le bakuyijama. Yena atekile imali. Yasibizana saye la mfowethu. Lelana madoda. Hambani ufuna abantu. Ngibafuna bephila. Ngizomthini? Wena awukhuluma isizwe. Labantu lapha bashamba umqondo. Into abayenzayo bayayazi. Ngamdlala mfana wena. Letha isitshentshile kumina neshilaba. Mfundisi kungukuwa kanjani lona mfundisi? Zwide buka baba. Ngiyakutshela buka baba. Ukuze manje ithi iBhayibheli kufezile. Hayi sekufezwe ngempela. Ngiyakutshela buka baba. Mfowethu ngiyakubona inhliziyo yakho ngikhombisa iqhambelele ngingenile la ndini. Injabulo nje ona emahlweni wena. Kwenzeke ngihlala pheke kodaba ngizwe. Lalela-ke ngikhiphile khona ngilalele. Yabona nje ngikhuluma kuyimanje. Amaphoyisa asendleleni. Ayolanda lezayiphila ngikhubeza ngibambe inkunzi ayishaze ithatha imali ngibele sona. Kahle wena. Uyabona mina umthandazo wami. Awuvekane nje uhamba uhambe phela emoyeni. Wabufuye le yandoda ufika ukuthi fu
nayo impendulo. Uqhawe yeye wena osemthandeni. Hayi umfowethu. Hayi mfowethu hayi cha. Nami ngiyakujabulela mfowethu. And ubonakala shebusweni ukuthi hayi kuyabhetha izingayihambi kahle. Yabona uzwide. Bengasalali ebusuku uzwide. Kufanele bengasalali mfoka baba. Ngiyala ngiyaphendula unkosikazi uyabuza kwenze njani ngiyabona mangasayitholi lento. Umshado womnyango phela kuphela kanjani. Awu ngicabanga sheshe injabulo la sekameleni bengasekho. Ayikhulumi bengasatholi lutho. Kodwa bona manje ezwidi mhlawumbe namhlanje ngiyathola. Bona malithi iBhayibheli ongenzeki kubantu kuyenzeka kuyena. Hayi kwenzekile ezwidi. Ngabe shaya ingoma kodwa kodwa abantu bavani babona siyakhala. Manje pho wena uyazazi ke nawe. Yini phela? Lithi nothi liyale. Ibe ngiyanga. Kube ngathi ke lakushaya. Ayifika baba ngiyakutshela kufeziwe akuphilile pheleliso ayasiyeke uJehova njalo indawo yakhe amen amen uthi ngiyakutshela inkulu phela uNkulunkulu ayifeziwe baba abantu bani bona laba bezinto eziphila manje ubulwane abantu behlangene ngosithi bahlangene ngokuthanda bayaganga hayi kodwa yabona mntakazwini ngiyakutshela namhlanje thathula hawu dama Imani-ke bafethu uthi ngihamba yonke le ndlela bafethu. Kaningizele lo bhuti eningizele wona la. Eba, sisasikhuze bafo njengomkhanje komjitha wethu. And umkhaya wethu futhi ngeze sikulahle kumele sibonise ngabe. Wabafo le ndlela owenza ngayo izokufaka inkingeni lekutshela. Lokwesa izimali zabantu lezi. Yebo, nansi ulimi ngilole la. Emathi, ni serious? Ungadinwa bafo. Kumele sikubonise njengomfowethu. Yazini bafethu ukuze bafethu ungayenze ukusola ngayo kusasa. Ngoba ngithi nabangani bami ngizongijaja, ngizobheka indlela zami. Kumele vele ngihamba. Eba, ukazi sikukhuzanga njalo. Ngizozamkhula ngiyakutshela. Yaziyo. Angazi ukuzama. Sithando sami. Yasina. Sengiyasaba ke manje. Ngiyasaba ngempela. Ngiyazi simelo sakho sami ndifanele futhi usabe kodwa hlisa Jama. Uyazizwa ukuthi uthini? Ngehlisa umoya. Ngehlisa umoya kanjani? Uyayazi into engenzakalile namhlanje. Uyazi ukuthi bengigcuthela umfana ngikhomba ngesibhamu. Ngehlisa umoya kanjani? Ngehlisa umoya kanjani, Jama? Ngehlisa umoya kanjani? Sina sami. Engeke akudubule. Hayi bo Jama. Impilo le ifika kanye.
Ifika kanye impilo Jamu uzongitshela lokho ngitshela kona wena njengamanje. Wena wendoda futhi mhlawumbe uqhihile nje hlapha esikhuluma nje mina ngilula mina Jamu. Kumele ngabe uyangivikela Jamu uzongitshela ngiqine. Yini la ngitshela yona Jamu uyasizwa ukuthi uthini? Sona sami awuhlisa umoya ukahle. Lo muntu angazakudubula. Angakudubula kanjani umuntu azazi ukuthi uyamkweta imali engaka? Labantu sathatha imali yabo enkulu kabi labantu. Ucame besibulala bazotholani? Bazoyithola imali yabo. Ngeke bazithole imali yabo. Bona into engabangasobe bayitholalele mina imindoda la. Into abangasobe bayenze bona ukuthi bafike bakukhombe kuphela babe sebefuna imali yabo. Ngeke bakudubula bebeduba bazoyithola imali yabo. Awabuki noma muva phesheya nakazi wabuke noma muva phesheya. Ngomuntu mangabe kweta imali awusuku ufika umbulali. Unalokho into yenzayo usuka kuyena ufika umkhombe akuze umphoqo ukuthi akunika imali yakho. Ngeke bakudubulele abantu laba ngebasenze lutho. Ha. Futsek. Akunjam. Akuyini jamba, thama hansi. Thama hansi. Akuyini jamba. Awuzi, akuyini kujamba. Akuyini jamba. Futsek, shia pass. Futsek, dubula, shia pass. Ufuna nje. Futsek, dubula, beka pass. Beka pass. Futsek ufuna nje. Futsek, beka pass. Benshilo noma ngathuma selini baba sungisise sengifike noma ngathuma lamthatha busu baba sungisise sengifike Benshilo yekeleleni I got the vision, I can see light in your eyes. Your days are numbered, now you better run. Taka to senti, tickles on my dead and figure now. Zulu tutu maspuku zake schumba, sugu no sugu spalingo.